Sanibonani nonke babukeli bohlelo luka Dr. Mnguni TV, umthandi wabantu, isethula manje uprofessor lo ubaba wezizwe eziningi. Bafowethu namhlanje ngibuyile ngizokhuluma nani ngendaba enkulu ethinta ke uMinimini. UMinimini ke induku ekhona etholakala kalula futhi ke enamandla ethola ndawo zonke. Kunalento ke eyenziwe kuthiwa kukhona izinhlanga. Izinhlanga zihlukene kaningi. Khona inhlanga zokuqinela isibhamu ziyenziwa. Khona inhlanga zokuthi umuntu akulobole noma umuntu akushade. Khona inhlanga zokuthi ungangelwa ukugula kalula. Khona inhlanga zokuthi uqine nje uma kuthiwa uyadliswa bese uyaqiniswa. Khona inhlanga eziqondana nalokho bese kuzoba khona izinhlanga engiqondene nazo namhlanje lezi ke ezakhiwa ngalomuntu othiwa uMinimini. uMinimini umuntu omuhle, uMinimini umuntu wenhlanhla odonsa kakhulu inhlanhla ukuthi izinto mawuthi uyazenza zikuvume zikhithike. uMinimini umuthi okuthi uma uzokwakhiwa uhlanganiswe namakhubalo bese kwenziwa ngawo into yokuthi mawugcabile emzimbeni wakho uvunwe imali. Ngihlukanisile ngale khona uqina, ngale khona umshado. Kodwa uMinimini akusona umshado, uMinimini akusona ukuqina, uMinimini akusona owenhlanhla mhlawumbe yokuthi ugane, kodwa uMinimini uqondene nemali ukuthi ukwazi ukuthi ube namandla emali lento ibekwe negazini. Into ke leyo ongayithola engabizi nemali ezinkulu kodwa ibiza imali ekahle ukuthi mawugabe ngoMinimini kuvuleke. Minimini uyafika kumathenda bakunikeze mina, uyafika endaweni ethile ufuna umsebenzi bakunike mina, udinga imali mina. uMinimini shushu unikezwa zonke izinto ezinhle zize kuwe. Ngizokhuluma ngalokho nje isikhathi sami sincane asiside, kodwa ngizoqinisekisa kubantu ukuthi eWitbank ngivula khona isigodlo noma ngivula khona ibranch yokusebenza. Ngizoba nezinsuku ezintathu, ezimbili olulodwa lokufika, ezimbili zokusebenza eWitbank. Phinde futhi ngibe nezinsuku eSoweto njengoba nazi, ngizoba nezinsuku eCape Town nakhona futhi ngizoba nezinsuku ezimbili ngikhona. Ngicela abantu bonke abaseCape Town nabantu abakoWitbank bazi ukuthi ke ubaba uMnguni sefikile. Ngiqale eGoli, ngisuke eGoli ngiye eWitbank, ngisuke eWitbank ngibe seCape Town bese ngibuyele ekhaya. Ngimningi kakhulu eThekwini esigodlweni ngoba ila khona ibandla likaNkulunkulu khona, ilapho futhi engisebenzela khona isikhathi esiningi ngoba angisiyena umahamba nendlwana. Nginomuzi, ngiganiwe, ngiwunomzana, ngashada kudala nje ngihlezi ekhaya. So angiyena umfanyana nje ongazi ukuthi wenzani. Mawulashwa yimi ulashwa umuntu oright, ulashwa umuntu onesiqu none-background nongafiki nemali okade waqala ukusebenza engingasho ukuthi mawuze kumina sefunela manje uphelele kho konke ngoba kumele ubhadale. Cha, iza nje sikhulume, uhlolelwe, sibone ukuthi sikusiza ngani ukwazi ukuthi uhambe phambili. Inhlanhla ikhona, siyayenza. Ningaphuthelwa ke njalo akhona amavidiyo ami sino live ngoLesithathu ngo-8 sizoba namavidiyo angena ngoMsombuluko nangoLesihlanu. Thelwe TV sikhona sike sikhuluma senze izinto eziningi. Ningaphuthelwa, Thixo uyanithanda. Hlala kimi nami ngihlala kini. Ongenzeki kubantu nakubathandazi nasezinyangeni kodwa kuMnguni kuyenzeka. Amen.